Jesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela bazalwane bonke, ngiyabingelela baba, ngiyabingelela kakhulu. Bingelela nomndeni wakho, bingelela abazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova nasekhayeni leZwi. Eyi baba, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyambonga. Ngilalele nje intshumayelo baba kade yenze enhlangezwa. Eyi, ngiyamdumisa uJesu ngalesa sikole baba. Isikole nje usathane besethanda ukuthi enze isidleke sakhe laphana achamisela amadimoni ahlukene. Eyi, siyambonga uNkulunkulu baba, kuze kwaphenduka nami ngisayilalele nje le ntshumayelo abantwana. Eyi, ngezwa nami uJesu engilekelela, engithinta nje ukuthi nje eyi angilonde. Eyi, angilonde kahle okubekiwe. Nkosi yami, ngiyamdumisa uJesu baba. Ngiyamdumisa kakhulu, ngizwa imvuselelo emangalisayo. uNkulunkulu akugcine baba, aqhubeke imvuselelo ayibeke kuwe. Iye ngokukhula isebenze, isilekelele ngendlela emangalisayo. Jesu Kristu inkosi baba, siyabonga. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngike ngaya emncwabeni wabasindisiwe kushona ubaba khona. Mangithi ngiyabheka baba isound ekade lapha baba, yazi bekuyisethaveni. Kudanswa baba, bathi ngiyaqalaza nalowo bashayelayo, ngingavumi nje ukuthi ngisukume lokhu ngihlala phansi ngithi nje eyinkosi. Ya, kazi makunjena ukhona yini. Mangiqalaza nalo muntu obashayelayo, ukhathile nje, umuntu wezwe nje. Baba, ngizombonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi entabeni yendlu kaJehova baba sibambe yona. And ayikho enye idlula le. Sound yakhona ikhala kahle. Konke nje baba nje unomuntu osishayelayo, uDavide wesikhathi baba. Baba siyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Baba, ngeke ngathi ngilele ngabona ngikwezinye zezitolo zokudla. Kulezi zitolo zokudla ngike ngabona abantu bethenga. Kulokhu kudla bebekuthenga bekukhona into ethile efakiwe kulokhu kudla, kodwa engabonakali emehlweni abantu. Ngike ngabona izinkwa. Uma ngibuka izinkwa, amehlo amahlala kwesinye esisodwa engisibone si-fresh, kodwa ngasibona sesiqala sesishintsha. Kwafika abanye abazingane zabelungu basithatha lesi sinkwa lesi sebeyosikhokhela. Ngifuna ukukhuluma nabo, ngibatshena ukuthi hhayi bona uyasibona yini lesi sinkwa lesi ukuthi sinjani. Okungukuthi ukudla lokhu okudayisayo kunobungozi obuthile, kodwa akubonakali ebantwini ngoba sikubona ku-fresh, ebese siyathenga bese kuba yingozi. Ngike ngabona nokunye futhi okukudla bekungamaphakethe, abantu ebebelokhu bengakuthathi bethatha okunye. Ngikubuka enhlizweni yami nginakho kungukuthi hawu, lokhu-ke kwasala obekuyikhona vele bekunento ethile. Ngike ngabona futhi ebebekhetha ama-chips njengoba kusuke kukhetha ubhontshisi, kodwa ama-chips engingafanisa nama-Simba chips. Ngithe uma ngisondela kahle hle eduze kwalaba bebekhetha, ngabona ukuthi hhayi akusiwona ama-chips lawa, kodwa bekuzinzipho lezi zokufakelwa engigcine sengibona ukuthi izona. Ngithena nje baba, sengivukile nje sengiyacabanga kungukuthi okusho ukuthi ngampela uNkulunkulu njengoba esifundisa ukuthi kumele sikhulekele yonke into, ngampela kumele sikhulekele yonke into. Sithi siyothenga ukudla ey'tolo, sihambe emakhaya sesikukhulekelile, ukuze sithi noma sesikhetha ukudla ey'tolo singakhethi ukudla okunemimoya ethile, ngoba emndenini esihlala kuyo akubona bonke abantu abakhulekela ukudla. Abanye abakukhulekeli, baqhamuka sebedla, kungukuthi uma ngithenge leyo nto leyo esitolo ngafika nayo ekhaya, ingaba ubungozi obukhulu nakwabanye abantu. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi tata, ndizongqina. Bendingumuntu othanda uphathwa zizandla, amathambo tata eqaqamba kakhulu. Ngoku ibrother yami yabisithi ingena emkhosini we-5 days, ndathi nam ndiyangena. Ndangena ke tata, ayiSunday ngaloo mini ndizoya enkonzweni ke zaqaqamba izandla.
akolo umzalwane wathi uzungakhululi usathana awumazi unamaqhinga uzawufuna ukhulende lo mkhosi uzokunceda. Ndangena ke tata kulo mkhosi. Xa ndibuye ecaweni asaqaqamba izandla zabe ziyeke ngalaa mini ndandithathe kulaa mkhosi we-5 days. Ngenye ideke tata ziphinde ziyabuya ezi zandla. Ukubuya kwazo ndiva le mithandazo kubrother wam, ndiyithathe ke le mithandazo thandaza kuyo ndiwubeke apha ezandleni. Yho, izandla zingathi kuphuma iinkantsi ngathi zibuyele emva ziyakrempa. Ndiyilahle ifowuni phinde ndithathe lo mkhuleko ndiwubeke apha ezandleni zam tata, zabe kuphuma iinkanzi. Zange ndiphinde tata ndibe nazo izandla. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela ubaba, ngibingelele nomama, ngibingelele nabazalwane bonke ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova. Ngiyaxolisa ukudilitha baba. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ukuthi kade sile entabeni yendlu kaJehova, siphatheke kahle kakhulu. Ney'ndawo zokulala silale kahle, namashawa namathoyilethi konke kukuhle. Siyambonga-ke uNkulunkulu ngakho konke lokho. Sabona nentobeko ekhona kubazalwane bonke nakobaba nomama, nokumesaba uNkulunkulu nothando obelukhona. Siyabonga nje nakubazalwane esigibele nabo ikhumbi seze siyofika khona sahamba kahle. Simbonge-ke uNkulunkulu nangezifundiso esizitholile ekuyizona enginquma ukuthi sengizophila ngazo ngihluke nalapho ngikhonza khona, ukuze uNkulunkulu athokoze ngoba besifundela ukuthi esikufundile sikhombise ukuthi kukhona esesikufundile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangazo zonke nje izinto esizitholile. Bonga nokuthi uma nje usentabeni yendlu kaJehova uzizwa usekhaya uthokozile. Bonge nange-language ehlukile ngoba manje mengabe kukhala ucingo uphendula kahle ukuthi uJesu Kristu inkosi, umuntu ongalwazi lolo limi uyayivala ifoni bese uyabona ukuthi hhayi omunye umuntu-ke lo ongayazi le language. Manje siyambonga-ke uNkulunkulu osifundisa ne-language ehlukile kweyabantu bezwe, eyamakholo izwakale, ngoba mengabe ukhuluma nomuntu osendlini entabeni yendlu kaJehova uzwakala nge-language ethi uJesu Kristu inkosi. Manje siyambonga uNkulunkulu nangaleli gama elinamandla eliphilisayo nelinqoba izinto eziningi. Siyabonga kakhulu kubaba ngomsebenzi awamukelele kuNkulunkulu. uNkulunkulu asigcinele yena, siqhubeke sifunde ukuze siphile impilo engcwele. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba sibande. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi Jesu Kristu entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabongelelwa nasekhaya leZwi baba, ngiyabingelela. Ngizoxosa ukuphuza ukukhuluma kodwa ngithi kwakungoLwesine ngena emkhosini nomama umakhelwane wami owayegulelwe indodakazi yakhe. Sebehambile bezama bayisa enyangeni, bayiphinsela kabili. Yayokuqala kwangathi uba ngcono, yayokwesibili hhayi sekuvukile. Uthe esengixoxela-ke ngase ngimcela uba ngiyacela uba ngesibambe ibhande insuku ezimbili, uLwesine noLwesihlanu. Salibamba ibhande sizophuma ngoMgqibelo. Ngithe ngadlulisa iy'nsuku futhi zabambili mangaphazami, ngabuza ngimbona ukuthi unjani umntwana. Wangichazela wathi isimanga, umntwana ungcono kakhulu kodwa ukufa obekumphethe ngoba wayehlatshwa zibhobo zimcima umoya. Lokhu kufa kube sekungena enkukhwini. Inkukhu wayephuma emsebenzini, iy'ngane zambiza zathi nansi inkukhu mama, lokho kusidle yenze njena. Zambiza iy'ngane, wayibona ukuthi mayithatha iqoma njengoba wayeqoma undodakazi wakhe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba egameni elihle
ya Jesu Kristu uNkulunkulu ngiyacela bazalwane entabeni yeso entabeni yezwe simlalele uNkulunkulu siqinise ekukhulekweni Jesu Kristu yenkosi amen uyasebenza uNkulunkulu emfihlakalweni nami ngibonile Jesu Kristu yenkosi amen. Ayibonge baba Jesu Kristu inkosi baba. Baba ngixolisa ukukusendela imessage ushilo wathi ama-message singawasendi uzokubhizi. Azi baba kunento engicabangayo la. Kungenzeka ukuthi-ke sithi uWhatsApp uvale le number and kunegangi phela kulelo khuzi ngamanamba abantu kungenzeka ukuthi baba le number le ihackiwe le number le yakho ba because ngiyacabanga ukuthi kwesinye isikhathi abazalwane baye mhlawumbe bathumele ngayo mhlawumbe bathumele iy'mali zokweshumi nelokhuzi mhlawumbe abefake ko-Shoprite. Kumele ukubhekisise naloko baba ukubheka ukuthi akusizo yini iy'gebengu lezi ezivala le namba le because manje sekunomkhuba omubi ukuthi iy'namba zihekhwe uthi ufaka imali uma uyifakile leyo namba inamba ivele kwabanye uma ufake konke nama-details bahambe imali bayoyikhipha bayakwenza naloko baba kumele sikubheke nako lokho ukuthi ngeke kube yiyo yini le nto le ukuhekha iy'namba lezi ngiyabonga kakhulu.